Dala nahlukana masi. Umntwana nimenze ngani ngemibhotsi? William Jayela nepimpe encane. Uyamthanda. Awani. Yeah. Hi guys, it's Tanazami. I'm back. This is Uyajula 99, your show where we catch the cheaters in the act. It's your girl Zesty Z. So guys, you know we do our job every day. So guys, please don't forget to go view our previous videos. Leave a comment, subscribe, leave a like, and then every time. So today I have one of my clients, and then we talk about what it is. Highland. All right, Kuku. Unjani? Ngiyaphila mara ngiphili. Why ungaphili sometimes? Ngihlala nenye indoda ingistressa. Iyakustress. Ngiyicabangela ukuthi iyajola. Uyayicabanga? Usho kanje? Because manje uholile ngiyamazi ukuthi mangimfonela akabambi ifoni nje vele kulamalanga nje yazini so umuntu wakho njalo how many years have you been dating? It's been 3.5 years. Oh nithandana. Do you have a child? Sonke yeah. Oh ninomntwana. Oh nihlala nonke? Yeah. Okay, so kulamalanga lawo beka biza thola ama SMS from baby mama amtshela ukuthi ufunela umntwana imali yangazi trip esikolweni what. So since then akasabambeki nje so umuntu ongasabambeki. Yeah. So le behavior kanje? Ngasibudala nje manje kule month le nje. Oh, okay, yeah. This month. So izolakalanga nasendlini. Akalanga nasendlini. Okay, no problem. Mina ufuna ngikufunela ukuthi uyakujolela confirmation from me. Yeah. Okay, no problem. Guys, nimzulu usisigugu uthi unenkinga uyasuspecta ukuthi indoda yakhe iyajola. And then ndazi bose ukuthi mina ketha abantu abaxexezayo ngisho you know that I do that job. I guess so. Guys, so don't go anywhere. We'll be right back with more info from me to you. Hi guys, welcome back. You still tuned in Uyajula 99 with your girl Zesty. So I'm back with more information for a client yami. Zombonisa izinto engiziphethe and then she will decide. Bounce on there. Telephone back. Danki. Sisi, alright. You're right. Ngiyaphila. Ugcine ngikhuluma nomuntu wakho. Izolo. Ekseni. Yeah. Plus weekend ukhola levile. Awazi ngikwate kanjani because endlini akunakudla kukumanje. So lokho ngilinde yena since ekseni athi uyokhipha imali. Lokho ahamba uthi so lokho namanje kunini ngifunana naye. Makungimfonela akabamba ifoni. Okay, no problem. Mina ngihambile ngayomfuna ngizongiconfirmela nje kuphela. Okay. Uyu umuntu wakho lo? Yeah, umuntu wakho. Okay. Uyamazi usisehleni? Yeah, ngiyamazi. Umazela. Mama umntanakhe lo mas. Baby mama. Yeah. Bayajola or abajoli dala bahlukana. Yeah. Okay, so uyadla imali posi yemonth end no baby mama. Thank you bounce sithwala. So ufuna senze njani? Sihambe sobalanda or senza njani? Uyazi ukuthi bakuphi manje? Ngiyazi ukuthi bakuphi. Sibalande. Sobalanda manje. La majita babun le cherry keberesh Fanayit umuntu akuskeberesh La majita babun le cherry keberesh Umkadu umuntu akangajuli ala wasonye Umkadu umuntu Uthi mama mntwana kusho ukuthi kumele uthole lo oyami. No wami lo. Uhlulekile. Futhi kubebisela. Mara uhlulekile bas. Wena sisi. Hey. Ngisabuka. Hey. Angeke kanjani manje? Sisi. Ngiyakudala. Sisi. Selingeke futhi ngami. Futhi selingeke. Sisi.
C'est on point.
Manje ngiyayilungisa indaba yethu. Sayilungisa kanjani lokho? Ubani lo? Angimazi nokumazi. Abakwazi. Hamba bakuthengela ama-chips thina senandos manje. Hamba dlala ama-15 rand chips wakho. Kubane nathi. Yokulimaza. Ngitshela. Ngicela uyekela abantu kanti wayisilalela. Kanti wayiposta abathela futhi. Wayisilalela. Ngizokuphela wena njani? Umphathi ngeke wena na. Sengeke. Uya noma nani for in 3 some ngeke ukubona hayi saphila sisi usobona oh no Salutike uyaposta wena uyaposta isisola akufuni Asimazi. yani Futhi ubani lo? Bathi abakwazi kanti wayisilandela. Ubani lo igama lakhe? wena Owaye bosecwaleni manje bosokuthi. Yamazi wena. Umazi uhlangane nawe. Base ubaby mama. Manje ngibe Angeke size ngomntwana. Unganya eve wena shala satha uzobona ukuthi hey awungazi wena ne awungazi ne ngiyeza be funa ukushaya kanti siyaphi nawe ngoba sisendlini siyolala Asambe sola wena ungenaphi ke indaba enzini? Ungenaphi indawo enzini? Hayibo. La. Tsepang ufunani kanti la? Tsepang bakwalile kanti yini inkinga yakho? bale Wena. abasafuni Abafuni mosepang. uyaposta gogo uyaposta ebantwaneni wena nabantwana wena uzimbabwe Woy udlala ngalo sisi ngalo mama. Asambe futhi. Awumibuzo yami. wena khamancane samfisi wena nami bheka mina la bheke Sibheka mina athe amele amadoda wethu yeah sekabi wena amele lo Nangu sukile futhi. waza wena uthi suke waya Angiyazi into le yenzakalayo manje. ngithi suke waya endlini mawusuka utho yodraw ngisho and then Nayi khona imali. draw 7 umshini khona lapha asikhulumeni umshini nala Porikati. asikhulumeni nithi kwenzakala ngena kuphi wena endabeni zasendlini ngoba mina ngithatha la asikhulumeni khetha abakhulumi nawe. ubhizi uyataba Abakhulumi indaba zabo. abadlala angitaqeli wena ubhizi njengama chips abantwana Ubani lo? Ngimtshela ubuza bani kanti wena? Yo, nangu. Nangu mosibeka hleli na ubaby mama wayimbuza kimi baby mama wakho. Nangu baby mama wami. Bese lona yini yena? mina ngi Ngoba Uqala ubaby ukumbona namhlanje. oh nje mbohleli lapha la e7 boqala ukumbona. Uqala ukumbona. yeah asikhuluma yekela ugingiza yekela ugingiza Wenkosi yami. usamfuna lo muntu Angeke ngimfune. Ngitshela phela Mama, sibuyele phe. ukhetha lo. ayikehlisa Ngitshela ukuthi ukhetha lo. ayikehlisa thuna Khuluma. ayekela ukuhlanya naye mtshele ukuthi ukhetha abantu khuluma phela Kanti kumele sikufoste futhi. khuluma futhi mtshele ukuthi ukhetha abantu Sasuluko. mjuluko wani bongajuluki lapha pheka mina bongajuluki Maka na uyara. pheka ngokukhuluma nyakase ngokukhuluma phela mina ngibheka kahle ya ngizokhulumela intanga zakho mtshele ukuthi awusamfuni khuluma mtshele khuluma ngasani khuluma Uyabaleka. Mtshele ukuthi amfuni. Mtshele angitshela umazi. Utha umazi ngisho. Nangu umuntu wami. mtshele la ungazikhukutshela oh yaba ufuna wena umtshele ke indaba iphele wena angeke kanjani shuthwa niyimenemene kahle awukhona umlahla sofaka isafoni baby Mazelaphi baby? sokena awusendi manje Mama mtshele ukuthi amfuni. ngitshele naye
Angeke kuku. Ukanitshela ke noma ngingajoli ke noma ngenzani ngitshela ukuthi awusamfuni. Angimazi nokumazi. Mtshele phela uma ungamazi ukuthi awumfuni. Angisho awumazi. Umtshele. Nami ngitshela into engizomtshela yona mina. Wena sitshelele yena. Mtshele wena. Ngithi mtshele wena. Ngithi wena sitshelele. Asho benitshelani ukuthi nathandana lapha. Lapha esquare. Ngibuya nase-square la uthe uyodraw imali khona ekuseni. Yebo. Ilapha mfethu tavern. Kuphi? Ilapha Iyelele, shelele. Nang. Shelele. Shelile. Hamba manje ngobudlala vele. Manje wena udlimala emntanami umfazi. Sabe sayisquare. Sayitowa. Ngathenga ukudla konke. So manje what? What? Maka mina nihambe noyithu yesikole uyasho ukuthi nihambe noyithu naye. Imali. Awusho wadwa ngisho. Ungazilapha ngasisi. Ngozaphi? Ungazilapha. Wenzela. Ayingasolela. Sabona nompete. Ungazila kuphi? Sendiyo nokuyobhebha. Sendiyo nokuyobhebha. Mina naye. Yo, kuningi. Angeke sisalala. Mina enzani? Abe senza kanje sithi. Asisalali. Yoqala eclinic. Niyaphendova. Amazi Ngithi before. Siyoqala eclinic. Sigulela amasimba. Hey, yebo sikhe salala vele. Nini? Ngini? Ngolwesihlanu. Nemanje siyakulala. Umntwana nimenze ngani ngemibhonsi? Umntwana nimenze ngani? Ngesandla. Vele wafaka isandla. Isicaba isawethini. Ngivele nafaka isandla abafazi. wena. Wena ukhuluma too much. Ukhuluma too much wena. Wena Fakazile ukhuluma kakhulu. Angikhulumi nawe. Angikhulumi nawe. Ngithi angikhulumi nawe. Ngiyamdala mara usebenzisa ingcondo njengomdala. Yanya. What's Come to me. Ngicela sisima ungamfuni ukuthi awumfuni. Angimazi. Ngizophela. Okay, awumazi ngitshela ukuthi awumfuni. Tshela. Angifuni. Angikwazi futhi. Isho. Bantu kama lakho futhi. Oh ngubani? Bakutshelile bathi abakufuni. Angiye tavern. Bathi first apart uzaphumelela. Senzani? First apart uzaphumelela. Oh imali khona. Mina ngisembi. Kumele kube imali khona. Sambe. Aye tawu. Ngicela ungangibambi. Beba. Kumele kube yi-2 in. Yami. Two try. Jobeza. Sekuyi-200 manje. Jobeza. Yeah. Mina 900 sekuyi-2. Mina give me 1000. Ayakuyi. Abakufuni. Manje ni right. Yeah, si right. Ngihlaba. Yeah, si right. Siyabonga. Wena umuntu wakho ngisho no. Nangu umuntu wami. Ngitshele phela loyo ufuna ukuze ngikwazi ukuthi angifuni. Angimazi lokumazi ukuthi uvelaphi lo muntu lo. Noma mhlambe nyamazi. Kokho umazilapha. Angimazi. Noma ngimazi. Akugcwelanga mahala. Azigcwelanga mahala. Ngicela ukuthi ungangilandeli. Wena, amani. Vele siyahamba. Gogo fostayo. Uyafosta. Manje noyibiza. Ya sizoyilungisa sisi. Akusizi soyenza lapha. Ngiyamthanda uyangithanda. Amaphutha ayenzeka. Okay. Nethi nje ilokho ngidinayo uphume nje kulo mama umama Ngimthebela kaya mutho. Angimazi nami ngimthole nawo ngibuza kimi. Akunandaba. Right man sharp nami ngishap. Iphela indaba ngisho kumele kube right. Ngizolungisa ngizinto zakho. Uzomyeka ngisho leya mama. Angifuni ukumbona ngimazi. Okay, wondla abantwana uthe ufuni 900 ayi200 9. Ubona ufuna 9. Na. uthi uyodraw Yeah, so sekuyi200 imali. Shuthi uyidlena leyo gogo. angeke ngivene legoka ngeke. So niyayilungisa indaba yempilo. Yes, isayilungisa. Nizokhuluma ni fix. Yeah. Ngiyamxolela. Ngiyamxolela. Nilwa kanje? Awukwazi ukubona? Guys, siyabonga bafethu. Sure. Okay, guys. Umbhali wami, my complainant, my writer who wrote to me, uthi uSharp nomuntu wakhe bazoyifixa indaba yabo babe grand. Akana jive bazoxoxa bakhuluma indaba yabo bayisolve. Uyamphika ubrothers mina ngazi ngithini uyamphika lo bhuti lo mina angisayazi mara umjolo owabo kusuwethu. So it's not a problem. So guys, don't forget to like, share, subscribe, leave a comment, and please go watch our previous videos because like they are banger episodes. Okay guys, from me to you, this is goodbye.